nazi ke imoto zifika madod sekunja sekunja TV no Oija okay so nazi TV kanja guys, as you can see. Yeah, so on TV people in TV guys, andiyazi into engapha kwe TV le nama ndibukela linesivombe TV. Kunjani bhuti? Kuhle mem, kunjani? Kuhle mem. Oija akumnandanga inja iphathele iTV Mr. Mfono. Siphathele iTV Mr. Mfono. nyuka mfundisi wami Sibulela guys. iTV sishiya kanjani? Kaloku sise iTV. iTV hayi mangashiyeki iTV kaloku. Singaye iTV kusise iTV aba guys. So nami excited iTV, yabo. Umfundisi kasizile iTV kumnandi kufishi kakhulu. Guys niyabona ke imoto ezisizithile yabona. Asifizwe izimoto nje, sifizwe izimoto thina president class yabo. So yeah. Ayizogwame. Ayizinto zofishi. Ayingamagogo fishi. So ayizogwame yabo. So kuba mnandi ukuthi ke imoto kasifizwe izimoto ezinje. Yabona ke izimoto sizovula izimoto. Which means yes upresident apha. Mr. Mfono uzovula apha ba upresident makayeze because yes imoto kupresident class. La moto kula class ka president le moto baba ngayo. Yebo ayo moto nje. So yeah. Kan isipela bedini madoda. Silapha kwakhele shula. Nazi TV Pitbull guys. 50 inch ne? 50 inch. Ayina mkholo le TV guys. So nami excited with it. Guys, ngicela le TV. Mayingani kanje mayinikwe imali le TV. Ayami nesifombo nje. Kanjalo. Isikia sebinje khala shona. Sibisikia. Yosithatha. Uyaphi nje? Uyaphi? Teleskia. Yabona nje teleskia guys. Inja kuthi kwendini yayo. Yebo. So iyofuna isikia because isizule iTV. Ayisayithanda bakuthi kwendini. Yabona ingxame kakhulu yothatha isikia pha. Khaleza. Bona kubuye yabona isikia sakho uyasibona pha. Kodwa nasi, uthi nasi. Kwakhe. Guys. Konwaphi nje? Kumnandi kuPitbull yebo. Khale shula man. Hola. Yabona guys. Uyovula indlu yakhe. Kani mncediseni guys, I don't think uzokwazi ukuvula kakhe. Yabona uvula indlu yakhe. So kumnandi guys, excited nje. Ngevisit yakhe ka Mr. Mfono. Sisele iTV.